and uKhuzani udlala each and everywhere, uyaduma online, uvalile, akukho lapha akho khona uKhuzani. Unamamiliyoni amaningi kumaskandi kumanje. uKhuzani unamamiliyoni awu-38 inhlansi nama-music video. Akekho omunye umaskandi onalo mamiliyoni lawo. Manje iwuphi umculo kumele ushintshe into ekuphumelisayo, right? Uthi-ke latest album yakhe iduvile emashalofini ka-YouTube, ayilalwa muntu, bafikile oZweli Nxumalo, futhi uyakhuluma kufana noMaHu nobani bani noThukuzini, yabo. So indaba ilapha, usethi-ke yize kuKhuzani, yes ngiyavuma, inkulu ingoma kukhulu, and thina who were born in 90s siyawuthanda kakhulu umculo wakhe. He must adapt to change. A-adapte kuphi? Ikuphi okumele aku-adapt? Because uku-adapta endimeni ukushintsha uhlobo lomculo the way ungakhona, into eyenzakalayo. If uthi adapt, it means uKhuzani akayeke lo maskandi awuculayo, ashintshe uhlobo lwamaskandi okungasesiwona umaskandi. If ekwenza lokho uyobe secula into efanayo nomaskandi, engesiwona umaskandi.